ngifisa ukusho ke lokho ukuthi lo mkomelo ozotholakala lapha 100,000 ngiyafisa noma kuyisifiso sami ukuthi uma lo mkomelo utholakala ngifisa ukuthi nina njengeyinduna ngokusebenzisana noRank ningihlonzele leyo mizi yabantu ethola ukuthi ayimile kahle lo 100,000 leyo mizi ngifisa manje ihlonza ibe u20 othola ukuthi ngempela ikati laleziko lokho kwangempela sibe neqiniso lokwangampela ukuthi ikati laleziko lokungempela leyo mizi ngifisa ukuthi ngidivide umuzi ngamunye siunikeze u5,000 bese ngihamba nani yonke lemizi lezo nduna zangalapho nengakwazi ukusondela sigqoka ublue sonke sihambe sinikelela lemizi sinikeze labo 5,000 ixoshi ikati ezini ngento esiyiwinele yona thina sinikelela imndeni leyo entulayo neswele lokhu kwangempela inekelwa yithina ama-Blue Nation thina ama-Blue Nation sinekelela imndeni eswele imndeni ezoba u20